Ungqongqoshe uvakashele amalungu ebandla ahlaselwa amadoda angaziwa athi awakhumule ingubo zokugqoka ngempelasonto yephasika. Achazele ungqongqoshe kabanzi ngokwawehlela ngosuku ababekhumbula ngalo ukuvuka kaJesu. Bathi khululani. Baqala komnyusiso yelapha eca kwam. Bamkhululisa. Ukumkhululisa kwakhe bake bama naye phezweni kwecango ixeshana engiqonda ukuthi mhlawumbe wayecinga uba amrape qha waphinde wacinga into yoba makangamrape. Ukhula kwakhe akakhululi kakuhle akucenge ukuthi gqisi aqhawule into uhambe nje ze. Ungqongqoshe uthi labalisa ababili sebeboshiwe. From esayidini lamaphoyisa sisho ukuthi baboshiwe bazophirisha court. Siyethemba ukuthi sibambisene nenkantolo samaphoyisa bazothola abakufanele. Kusenjalo amaphoyisa ayaphenya ngesigameko sokudutshulwa kwabulawa owabe eyikhansela laseKapa uLoyiso Nkohla odutshulwe wabulawa ePhilippi Ekapa. Unkohla waduma kakhulu ngesikhathi bayisishoshovu embhikishweni yaseKapa lapho wayichitha khona indle ngisho nasesikhumulweni sezindiza.